Nganza wethu it is Durban Network. I am your host Sabelo Mfokandaba. Seduze kwami ungqongqoshe waka social development uMamshi. Mam, namhlanje bengikade ngizothula uhlelo lwendlu la ekhaya. Kungani ukuthi ngigcine nenze kanje? Sanibonani njengoba ke silapha ke emndenini kaGogo Sithebe kwandla ngamandla sake sadlula ngokusebenza nje emphakathini kwakhona umndeni owabikwa ubuholi bendawo ukuthi awuhlele isimweni esihle simo sezindlu ke sasesibheka ukuthi yini esingayenza esikhathini esingaphambilini saqala ke lo muze nobonayo njengoba nibona namhlanje kuyinjabulo enkulu ku handover kulomndeni ukuthi sekungowabo bahlale ngendlela hloniphekile nabo enesizotha ezokwenza futhi ukuthi bangangenelwa kalula nayigebengu ngoba sebenomnyango kuyavaleka banamawindi injabulo enkulu emphakathini njengoba nibona kuyisifiso sethu ke esikhulu ngeimfundiso zika Visit kaMagwaza Msibu ukuthi abantu ikakhulukazi abasemakhaya futhi besifazane sibanakekele bahlale futhi baphile ngesithubeni nesithunzi behloniphekile kakhulu so siyabonga nje nokwesekwa ubukhosi balapha kwandla ngamandla ngokunjalo nenduna yenkosi njengoba ikhona ubaba uMema nomakhelwane nje bonke nomndeni. Indawo kakhulu zasemakhaya ngqongqoshe zindawo ezinganakwa abantu bakhona bayantula balekha service deliver kungani nina njengane NFP nizibophezele ekutheni nizinake indawo zasemakhaya? Kubaluleke kakhulu lokho ngoba uma ngabe thina ke njengosopolitiki noma uhamba ufuna amavoti nasemakhaya siyafika sifike nakandlwana kodwa abantu bakhala ukuthi emva kokuvota abamboni uhulumeni uyanyamalala so inkolelo ke lezi sinazo njenge NFP ukuthi abantu basemakhaya nabo equally kumele bathole ukunakekelwa njengalabo abasemadolobheni so uyawubona nje umphakathi umangele futhi nangesikhathi ngithembisa ngalendlu abaningi abathembanga ukuthi into engenzeka uyabona namhlanje banalokho ukuthi ngempela uyabo sukubalekile lokhu kubuyisa ithemba nasemphakathini wasemakhaya ukuthi nawo siyawubona sunakekele nala singakafiki khona futhi sizofika. Siyabonga.